ugqoke kahle ye phambili ngizwe phambili ngenkosi yamabhinqa phambili awu bakithi ishashana awu ngeke kwethu ngicela eNingizimu Afrika amabhinqa onkana ningibongele kulomfana ningabe ngisamnaka ukukhuluphala kwakhe nincome nje into enhle ukuthi ekakiwe ehitha kodwa akwazi ukuyidela ezofika phakathi kwamongameli nengqole yakhe kushisa unamasende phambili ngamasende kamthandeni phambili unamasende umthandeni unamasende ukuba namasende kwaZulu ke kusho ukuba qotho kusho ukuba kumele umuzi hayi uvumela